kwaba kuKristu Jesu ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ulikhululile emthethweni wesono nokufa. Phela lokhu okwehlula umthetho ngokuba inyama yemvelo iwuthele amandla. uNkulunkulu wakwenza ngokuthumela indodana yakhe ilesimo somzimba wesono ukuze ibhekane ngqo nesono. Singotshwe isono enyameni ukuze izimfanelo ezinhle ezifuna umthetho zifezeke kithi thina esingahambi ngokwenyama kodwa ngokukamoya. Ngokuba abakwenyama banaka okwenyama kepha abakomoya banaka okukamoya. Ngokuba ukubeka ingqondo ezintweni zenyama kungukufa kepha ukuyibeka entweni zikamoya kungukuphila nokuthula. Hallelujah. Amen. Abamthembile uJehova bayaphila. Hallelujah. Amen. Abamthembileyo uJehova bayaphila. Hallelujah. Ngicela simthembe abantu benkosi. Amen. Asivume ukuthi uJesu ungumsindisi. Yeah. Hallelujah. Amen. Uye indlela neqiniso nokuphila empilweni zethu. Amen. Bazalwane, uthathe nawe umwenze wakho. Uyophila. Akaqambi amanga. Akatshentshi. Uhlala kuye namhlanje. Forever kuye. Ngiyacela bazalwane. Amen. Uthi uPaulos ngiyalincenga. uPaulos uthini? Ngiyalincenga. Amen. Asimthembe. Amen. Uyaphila. Uzosiphilisa. Kusiyami isituation yakho yini phambi kobuso boNkulunkulu? Isituation yakho yini phambi kobuso boNkulunkulu? Akahluleki bazalwane. Muthembeni bazalwane. Ungabe uhlangana noma yini, mina ngithemba yena. Uyaphila. Akahluleki. Amen. Ungavumi ukubuswa ngenyama. Haleluya. Ngoba inyama leyo ifuna into yasemhlabeni. Into yasemhlabeni yini? Ukufa. Haleluya. Amen. Phila ngomoya. Phila ngomoya. Haleluya. Amen. Uyophila uphumelele ngomoya. Haleluya. Amen. Lethu awuyikhoni masewushonile. Thinginisebenza. Masewushonile awukhoni ukuphenduka. Yeah. Ukhona ukuphenduka mawusaphila. Amen. Ukwenzela ukuthi uvume ngomlomo wakho, ukholwe ngenhliziyo yakho ukuthi uJesu unguyini? Unguyinkosi nomsindisi empilweni yakabani yami. Haleluya. Amen. Lethu le umele uyiyenze usaphila. Ungayenzi for just in case. Uyiyenze uyikholwa. Amen. Ithi nginivulele yokugcina sengiyavala. Hebrews 11 chapter 1 verse 1 10. Yiyo yokugcina leyo. Why nginivulela leyo? Why ngifuna siyifunde Hebrews chapter 11 chapter verse 1 phela. Why nginivulesa yona? Ngiyaqeda manje. Sengiyavala manje. Ngifuna ukuthi nginibonise ukuthi why ngifuna uvume ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi empilo yakho. Ukwenzela lento le ifuna wena ukholwe. Hebrews 11 verse 1. Ngifundela yona mafundisi. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Iwani phela. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Amen. Hallelujah. Ayekho umuntu angabiza ukuthi unokholo mathi ngizoba nemoto sewunayo. Ubiza into ingekho ungathi seyikhona. Ilapho sithi umuntu unani unokholo. Hallelujah. Mangumntwana asengaka athi mina ngizosebenza ngegama lenkosi abize asesikolweni. Hallelujah.
athi mina ngiyotshata angazange atshate, athi mina ngiyophumelela angazange aphumelele. Wena mawuzipain ubize ukuphila kwakho ungazange uphole uthi mina ngipholile. Haleluya. Ende unamandla isimtshele unamandla wena ukukhuluma impilo phezulu kwempilo yakho. Haleluya. Iphupho yami le Proverbs 18 verse 21 ithi ukufa nokuphila kusekuphi elimini lwabani lakho. Yonke abalithandayo bodla ini isithelo salethu le uyikhulumayo. Haleluya. Umzalwane athi siyahlupheka la ekhaya. Hayi thina ngizodrive imoto ngifane nobani ngothi kithi akuna umuntu adrive. Umzalwane yeke ukhuluma kanjalo. Ikhulumayo uyatshala ungumzalwane uyadala wena. Mawukhuluma khuluma impilo phezulu kwempilo yakho. Ungumntwana wesikolo uthi ngiyobhala mina ngiphase. Ungumntwana wesikolo mangiqeda ukuphasa mina nge-university. Ukhuluma impilo phezulu kwempilo yakho. Mawungumama uthi abantwana bami bayophumelela. Haleluya. Kunezimwe indawo thina siblame uSathane, uSathane angayenzanga lutho. Nikublame uSathane nina. Niblame nabathakathi, abathakathi bangayenzanga lutho shemu. Uwe wena uphizi ngempilo yakho wena. Amen. Awulombana lo. Angazi uthathe bani. Wasithatha lo mbana lo. Wena uyadala. Ama-mistress esikoleni sebamkhuza umntwana. Athi awumama nobaba. Mina ngisonto. Ubadala wakho kujalo ngijumpa from there niwe phasi. Kanti wena umele utshintshe language uthi ngiyazi kahle ukuthi umntwana wami wena ngeke uziyenze lento. Noma uyibona ukuthi uyayenza. Ngothi wena ungikhristiyeni ukhuluma uyadala. Umntwana wami ngiyazi kahle ukuthi wena ngeke uziyenze lento le. Ngiyazi boy wena uyaphi. Umphali lo. Amen. Nothi wena ube wena futhi ngiyazi nyawuphelo kwami lo. Wami nyawuphe nyaza utshontsha yonke into la endlini. Eish. Lo mntwana lo uzotshintsha kanjani wena esumama wena esubaba uthi ngiyazi kahle ukuthi hayi lo wami nyawuphe uyothatha nama TV konke uyothatha yathengise wena tshintshi language uthi wena mntwana wami ngiyazi uyalalela mangikhuluma ngeke uze uyenze lento eso ngani wena uyosindiswa mntwana wami uyophila ngegama laka Jesu uzobona lethule uyiwishayo uyikhulumayo iyophila manje wena yeke ukunika abathakathi amandla ngomlomo wakho ngothi wena uthakatha wes ukudlula labathakathi. Amen. Ngalento uyikhulumayo. Amen. Haleluya. Amen. Asitshintshini ilanguage yethu masikhuluma sikhulume siyazi ukuthi sisindisiwe masikhuluma senzani siyatshala siyadala. Haleluya. Amen. Nakuthi bazalwane iBhayibheli lithi konke kwadolwa ngani ngomlomo ngezwi. Konke kwaba khona ngani ngezwi. Kuthi ukuthi nawe mawukhuluma wenzani uyadala. Perfect. Pheka ukuthi ukhuluma uthini. Suka namhlanje asakhuluma noma yini. Change language. Amen. Umntwana isayizi ayashaya mina umethe. Washaya mina umethe ngeke ngize ngiphase awushela. Ngeke uzophase ngothi angithi vele webeka wena. Awuthi washaya umethe ngeke ungayikhulumi leyo. Uthi umethe mina ngizopractice ngushaye isayizi. Ngipractice mina ngishaye ngibekele. Mntwana lo anzani ayaziyo ukuthi uJesu ungubani. That's true. Ngiyathemba ukuthi nizwile ne? Amen.